Asiphinde sibingelele kumabukeli be-Transformation Live. Ningakhohlwa ukulike nokushare. At least like nje sifike noma ku-1K wama likes. Nikhombisa ukuthi into esiyenzayo inawo umehluko kunina. Ngike ngakhuluma nenye insizwa kaMyeza engaphakathi. Isejene nje laseGoli eBoksburg. Ngicabanga ngikhulume nayo cabanga ukuthi bekula ku November last year. Lensizwa kaMyeza yayinkabi yagcina ke igwetshiwe. So ingichazela icala layo nanokuthi iyakhala manje ngaphakathi. Kwesinye isikhathi ke ingane zakwethu enye into ebuye isigaxelise empilweni into esuke ishiwe inyanga. Angisho ukuthi inyanga ze wrong kodwa ke nakho angisiyazi ukuthi akwenzeki konke okusuke kushiwe inyanga. Khona inyanga ethi makutshela ukuthi kuzokwenzeka 1 no 2 no 3 uthola ukuthi ngempela uyenzeka 1 no 2 no 3 kodwa futhi enye ikisho ukuthi kuzokwenzeka 1 no 2 no 3 uthola ukwenza 1 no 2 3 awusenzeki. Lensizwa kaMyeza yagwetshwa ngo-2012 igwetshwe licala lokubulala elinye i-owner lakwaMaphumulo ngo-2011. Icala lenzeka ngomhla ka-24 September 2011 lapha eGarage eStenga. Babe bathatha emotweni mayisho. Ithi lensizwa ngikhuluma ngempilo yomuntu oyinkabi mina. Nobufishane bayo ngoba imfishane impilo yenkabi. Imfishane impilo yenkabi ngane zakwethu ngeke ngikukhohlise. Yabona nje impilo yomuntu ophatha isibhamu ayive imfishane ngendlela eyisimanga. Kukhona ukuphatha isibhamu ngokuthi nje uyasiphatha ufuna ukuba naso. Kodwa uma uphethe isibhamu usisebenzisa hack kahle futhi usebenzisa lezi ngamahlathi. Ayikho impilo emfishane njengempilo yomuntu ophatha isibhamu. Ngeke ngabona lapha ehostel kwaMashu. Ngike ehostel kwaMashu ngihamba e2018. So ngithe mangibuyela khona 2020 ngoba bekinokuya nje mhlambe kabili kathathu onyakeni. But ngithe mangiya 2020 2021 ngathola ukuthi abafana abancane engangibazi befunda isikole lapha ehostel basale baphatha isibhamu 2-3 months babaza inkunzi babizwa ngeinkunzi khona ehostel bengadubuli benomuntu phansi bedubulana ngisho namaphoyisa bonke abasekho abancane bonke umubuka from 2020 to 2024 ngoba soku 2024 manje ukuthi isikhathi esincane kanjani leso. Babezi inkunzi only 4 to 5 months kwakuphela ngapho. So umfo kaMyeza uthi naye ukhala ngokuthi kube ngempela ugwetshwa udilika nje laba u11 Myeza neinsizwa ke ayekade nazo. Kodwa uthi ukube ngempela yena usengaphandle I mean akakaboshwa noma kuba kaboshwa showcase ngabe sewafa. Uthi uyabonda ngabe sewafa ngoba ezinye insizwa ayiphila nazo engakaboshwa sezashona ezinye zibulawa nje isibhamu. Uthi ke wagcina egwetshwe yicala maningi ngamacala kodwa elagcina limbophisile nelagcina limbambisile yicala lokubulala enye insizwa yakwaMzizi lapha kwaMaphumulo. Na yayi-owner kodwa yayibuye idayisiti nje kakhulu. Yayibhizi ngalo msebenzi kodwa iyi-owner futhi ngapha eceleni. Leyo insizwa bayidubula ngomhla ka-24 September 2011 egarage nje Caltex lapha eStenga. Ngobuthi kwakuye kungenye insizwa ngapha eEastern Cape kodwa yayihlala emanzi imtoti bese kuba ngenye insizwa yakwaMaphumulo.
uthi umfoka Miyeza lo msebenzi bawunikwe ngomunye ubaba nje engeke ngimusho kodwa wangakhona kubwaleli ona leli lashona uthi bamlandela emva kokuthi sebekhokhelwa imali bake bamlandela lo baba besuka naye eStenga beya naye kubo kwamaphumulo bashoda ngendlela yokumshaya kodwa nje bemlandela at a distance bashoda ngendlela yokumshaya wazwangena kubo lo baba baconfirm ukuthi kukubo la babuya ngakusasa bathola ukuthi bezokushuthi bezocutha la eduze kwakubo ngakusasa nje kuseni kakhulu bezocutha la eduze kwakubo bemcuthela ukuthi mayiphuma kwasho ukuthi bazocuthela umuntu abangazi noma ungaphakathi noma akekho ngoba kwakwenzeke engalali ekhaya kumzizi uthi uMyeza kwathi behlezi nje uMyeza waseMandeni ekhaya kubo yiseMandeni uthi nje wathi ngomhla 24 September behlezi ekhaya kubo kwangena icall ethi nangu lo baba ezongena edolobheni eStenga base bevele beshaya imoto kunguye nalensizwa ngithi yasemazimtoti bese kuba ngenya kwamaphumulo babe ngihluka nje babe nohamba obathathu uthi bavele bashaya imoto uMyeza baphikelela eStenga egarage angazi noma iCaltex nele garage kodwa mawuqhamuka ku-N2 ungena nje silengapha esandleni sokunxele uqhamuka ku-N2 ungena ngalomgwaqo ungena eStenga lengapha esandleni sonxele uthi lo baba wayekade esegarage etha abazi noma wayetha kodwa imoto yakhe yayimile nje la emabhawuzeni noma wayesethile or something kodwa wayekade ephakathi egarage esishuthe esitolo sasegarage ethenga so uma bexhumana nalo muntu ababexhumana naye besendleleni ethi lo muntu ayilo baba nangu la uzongena egarage so mabefika egarage ukuthi bahamba uthi uMyeza bafike bedlule emabhawuzeni bayibona imoto yakhe ngoba babeyazi imoto sebetsheniwe futhi wayihamba ukuthi wayihamba ngamotoni kodwa yayimnyama imoto yakhe babona babehamba ngegalofela emhlophe uthi bafike bedlula umlungisi uhlezi kwi-passenger seat umlungisi uyena wayezodubula nazo lezi insizwe nalensizwe ngemuva nawe yayisiphethe isibhamu kodwa umuntu wayezodubula la uyena umlungisi umfoka Miyeza ngoba uthi yena wayengahlehli yena mayeseshila ukuthi futhi uthi wayengabheki yena uma kukhona nje into kufanele makukhona umphefumulo ofuna uyokhishwa nje wayengasebenzile laba ukuthi kufanele abheke insizwa nani wayehamba nalezi ezikhona for ukuthi zidrive yena nje uthi wayephelele maye yedwa usho njalo uthi kuMyeza kwaku around 4-5 ntambama nje uthi bafike bedlula bayibona imoto baphinde babuya fast baphinde babuya futhi kwaze ngathi bashaya isidudla lapha egarage ngoba babephikisana ngokuthi kushuthi ngesikhathi befike kokuqala babezocheck ukuthi ukhonani lokwesibili mase bedlula sebebheka le babekhuluma indaba ukuthi abamlinde lapha lo baba mayisephuma kodwa mase bengaphambili kwase kufika umqondo ukuthi uma iphume yalena ngoba indlela ingapha nangapha base bevele bebuya fast bazoma la emabhawuzini kapetrol uthi ngase ngiphuma wasephuma umfoka Miyeza wayegqoka izinto ezimnyama uthi ngaphuma nje isibhamu ngasiphethe waphuma fuka lunguza emotweni ngoba wayebona ngathi akho umuntu washo ukuthi idimile imoto wazolunguza la ngaphambili kwi-windscreen wabona hayi imoto idimile owabona ukuthi akho umuntu ngoba la kwi-windscreen akudimile wabona hayi emotweni akho umuntu uthi khona lapho wasuka angithi abanakile nama petrol attendants njoba bese garage akekho onakile ukuthi kwenzakala onakile wayinake nje le moto
eyigalofu elimhlophe eyathi shwi yabuya yathi shwi yaphinde ebuye eze garage. So nakhona futhi phela babenganakile ukuthi khona ongahle kwenzeka. Uthi umfowabo wami yazi wathi mayisuka kule moto emnyama kalo baba umzizi wayesebuyele egalofini labo lalabahamba ngalo. Uthi wathi uyangena nje egalofini nangu lo baba ephuma ubaba umzizi nange ephuma esitolo sasegarage. Uthi wayese esuka yena umlungisi ovela donsa isibhamu amqonda nje ngqo. Wafuka emdubula ekhanda. Uthi umfowabo wami yeza umdubula lo baba emdubula nje obehamba ezongena emotweni yakhe. Uthi zingena inhlava ekhanda kodwa wakwazi lo baba ukuhamba ezefika esivalweni wafuka wazivula isivalo semoto yakhe. Shuthi uyabona ukuthi naye wayezothatha isibhamu lo baba emotweni. Uthi wathi mayithi uyasivula waqhubeka wadubula waze wawa lo baba wawela nje ngathi uwela ngaphakathi ulunguza ngaphakathi emotweni ngoba inhlamvu mayishaphe le inhlamvu iyakuphusha inhlamvu mikushaya nje ngemuva emhlane iyakuphusha njengoba uyayibona umtewa nje mayishawa ngenhlamvu inamandla amakhulu kabi inhlamvu mayikushaya nje yakuphusha uyowela lapho. So inhlamvu ngesikhathi bemshaza azimphusha lo baba wangenela ngaphakathi emotweni yakhe. Wangena indlela omyeza baqhuma lapho babaleka bahamba baye eThekwini. Uthi njoba kwakumhla 20 kwakumhla ka 24 September 2011 uthi angane monga umgqibelo noma kuyisonto yini kodwa khona kwakuyi weekend. Uthi umyeza uma sebeqedile sebeseThekwini behlukaniselana imali yakhe lo baba lo ngoba sebevele sebenikiwe bese beqhubeka bekwenza eminye imisebenzi. Uyazi umuntu oyinkabi wenza umsebenzi manje bulala umuntu oyiowner ngakusasa usekhohla ntambama nje umuntu oyinkabi suke sekhohla ukuthi wenzeni. Mhlambe mayisakhumbula kusuke lokho ukukhumbula nje ukuthi usungasenendaba ukuthi kwenzakaleni suke ngasenandaba usuke sefocus emsebenzini olandelayo ukuthi uthola nini kanjani. So ke kuthe ngomhla ka October if I'm not mistaken October 7 or October 23 umyeza uthi wayehlalele nje ekhaya kubo eMandeni ehlezi nomama wakhe egcekeni ehlezi nje ekhaya kubo nezingane zakhe khona nezingane zakhe. Uthi kwaqhamuka amaphoyisa uthi kwaqhamuka imoto nje lapha esangweni imoto eyiningana nje la ko 4 5 6 zaqhamuka zafike zame esangweni ezinye zisitho uthango lokho kwenza ukuthi engaboni ukuthi izingaki ezinye sitho uthango ngale ngaphandle egate. Uthi kwasengena amaphoyisa angena amaphoyisa aqonda kuba afike ababingelela benomama wakhe nezingane ayibavuma ukhona nje amaphoyisa amamhlophe. Uthi uthe mayiqeda ukubingelela amaphoyisa bese ethi sicela ukubuza ukuthi la ekhaya kubo kaMlungisi miyeza yini. Bese kuphendula yena umlungisi eqala ethi yebo kubo wakhe. Bese ethi amaphoyisa sicela ukukhuluma naye umlungisi miyeza mayekhona. Uthi umlungisi miyeza bese ebona ukuthi hola amaphoyisa awabazi umlungisi ayaleliwe. Uthi vele ephendule eqala umlungisi ethi hey ethi hayi ubhuti umuntu ongahlala hlala la ekhaya kodwa nje ngoba noma efikile umuntu ofika ebusuku aphinda ahambe ekseni umuntu ofika ngomnyama ahamba ngomnyama so akahlala hlale sicabanga ukuthi usemanzi imtoti nje. Hayi bese ethi amaphoyisa ninayo inamba yakhe bethi ayisinayo. Kusho yena uyena umlungisi ophendulayo. So umama wakhe ngalo mzuzu adideke ukuthi kwenzakalani ngoba amaphoyisa athi afuna umlungisi kodwa uyo umlungisi lo ophendulayo uphendula uthi yena umlungisi umfowabo omdala. So igcina ethule kanjalo umama kuphendula umlungisi bese umlungisi hayi ikhona inamba yakhe kodwa ke yenzeka ingangeni yenzeka ingene washitsha njalo amafoni
angazi nomsuke ebalekela nina yini ngoba umuntu ohlala nje angakazwani kahle nani ezamaphoyisa ewanikeza inamba umlungisi lamaphoyisa ayithatha inamba kamfowabo kamlungisi lo othi umfowabo uthi ayithatha inamba aphume lamaphoyisa aphume ahambe nenamba. Ngaleso sikhathi umlungisi uphethe isibhamu la. Uthi uphethe isibhamu usifake nje la ngaphambili. Ngenxa ukuthi wayengahlukani naso. Uthi wathi engena lamaphoyisa esangweni okokuqala. Athe ngena uthi kwathi kwaba nento ethi sidonsa wadubule ngoba zokubopha. Uthi nje ngathi ingabona ukuthi ngabona ngathi maningi yabona. Uthi kodwa nje ngangithi ngiyasidonsa isibhamu engabona ngizothi ngithi kudubuleke nezingane la ngoba ngihleli nezingane khona nanomama. Umuntu omdala ke ngasukuma kusasa mangathiwa nje ziyaduma manje. Uthi wathi bayisehamba amaphoyisa ahamba afika kugibela imoto lapha esangweni. Hayi uthi khona lapho nje ngesikhathi esalinde naye ukuthi adumise imoto ahambe bese mhlambe ethatha ucover ecasha. Uthi khona lapha hayi khona vele ehla amaphoyisa ehle eqonde ngqo manje kuyena. Angithinte inkinga manje uthi njobe sesangweni nje khona amanye asithelayo amaphoyisa akaboni kahle ukuthi kwenzakalani ngale. Uthi hayi wabone sebuya amaphoyisa fast. Avela abuya aqonde kuyena. Afika amxavune afike ethi ngani wena umlungisi wena nje umlungisi mye izindaba senzisilimi. Uthi hayi ngabe saphendula. Ngoba uthi wavele wabona hayi asene information ephelele kusho ukuthi khona umuntu osemotweni ngabe khona umuntu okanjani. Hayi bemthatha befike bemfaka evenini umlungisi. Kwakuyisonto ngesikhathi bemthatha bahamba naye. Kwathi ngomsombuluko futhi ahamba naye kamaphoyisa umquestiona ambamba amshaya lapha naye umfaka ishubu wamenza yonke le yanto. Wangavuma nje wathi akazilutho yena. Ambuza ukuthi wawukuphi ngomhla ka 24 September ayiwanga ivuma yonke le nto. Kwazi ayichamela amaphoyisa ke mayishuba ekufaka ishubu imvamisa awayiye kungakayichamela ungakayimoshi awakiyeki nje ngoba musuwenze konke lokho kusuke sekungalandela kusuke sekukufa phela. So uthi umlungisi amthathe yambamba kabuhlungu amkhunga amfakoza nkosi amkhunga nje amthi ntsi amtsinya ke manje asecasukile ahamba naye afika amquestiona ngobuthi awayanga esitenge edrobheni kodwa nje amquestiona ngazi kuphi nendawo. Emva kwalapho amthatha ngakusasa wayobingelela inkantolo. Yathi mayifika inkantolo yafika yamnikeza free bail yamnikeza free bail umlungisi. Yathi akahambe ekhaya ngoba ubufakazi abukho ubufakazi obuthi akaboshwe. Uthi na akazi kanjani kodwa nje afika amnikeza free bail manje. Yathi hayi abukho ubufakazi obuthi akaboshwe lo. Waphuma kanjalo. Uthe saphumile wafika ekhaya kuba waqoqa yonke into wathatha izinto zakhe wabaleka kwayibuyela eThekwini ngoba wayehlala eThekwini isikhathi esiningi. So umuntu oyinkabi ke ngeke usho ukuthi uhlalaphi. UseThekwini, useStenga, useMandeni, ku Richards Bay akanayo indawo eyodwa. Uthi umlungisi wathi balekile kwathi ebusuku afika amaphoyisa kubo ezomfuna futhi. Asezomfunela elinye icala ke manje hayi elenzeka nge24 kaMzizi lokubulawa kaMzizi. Asezomfunela elinye icala. Uthi ke from lapho kwaphila ngokubaleka. From lapho phila ngokubaleka kangakuthi wazi wabaleka wayegoli. Wabaleka wayegoli wathi bayifike egoli. Kanti wayesezwile umlungisi mayesesho ukuthi weza ukuthi ngesikhathi amaphoyisa kade emshiya kubo ethatha inamba kade ethi yena ayena umlungisi umfowabo. Ngesikhathi esejika futhi esangweni amaphoyisa ayihamba nalensizwa le ngithi yasemanzi imtoti ekade driver igalufa elimhlophe. Ngesikhathi beyobulala umzizi iudrive amaphoyisa ayibamba yona ayilandela imoto shuthalandela imoto ayithola eThekwini ayibopha amaphoyisa ayishubha yaseyachaza ukuthi ayihamba nomlungisi.
njoba befika nje ngesonto kwamlungisa eMandeni ingoba lensizwa eyayikade udriver yayisishila ukuthi ayihamba nomlungisi. So amaphoyisa ayifake kwenye imoto ilapha esangweni kule moto lezi imoto ezicashile. Uma amaphoyisa engena oqala ezobuza umlungisi efike iphika umlungisi ukuthi umlungisi ubhuti wakhe ohlala emanzi Mtoti avelela amaphoyisa emshiye kumlungisi. Mayifika lapha esangweni ethi lo mfo hayi uyena umlungisi loyana. Uye nje akekho omnye ubhuti wala ekhaya uyena uye lo hleli lapha nonini. Avela abuye fasting amaphoyisa emthathe kanjalo. So wagcina etholile umlungisi ukuthi umuntu okuyiyena ombophisile ilensizwa ayihamba nayo. So emva kwalapho kwagcina sebaleka umlungisi emfuna amaphoyisa afika ngisho eGoli eGB afika amaphoyisa. So ayinokuthi maye wayinde ukuthi umlungisi mayesebalekile mhlambe baleke uhlala eRichards Bay bayisesukile khona salefika amaphoyisa ezomfuna la kade ehleli khona. So wabona amaphoyisa amfuna ngempela manje. Uthi umlungisi wagcina manje wabona ukuthi lempilo yokubaleka ayisekho right ngoba akusasebenzeki nakuyena kahle manje. So lekhe bolala amaphoyisa uthi wavela wafonela inyanga yaseLusikisiki owayeyaze ngalomfolo okuyena owayedrive igalofu lo okuyena wagcina sebophisa umlungisi. Nakhona njalo hayi ngoba embophisane kanza kwethu. Njoba ngisho nje ukuthi la einkabini ngoba ngiyakhumbula nje ngibhala udaba lwenye insizwa yasemsinga eyaboshwe emzimhlophe eGoli eyashawa ngamaphoyisa yaze yasukela abantu ngempela ababengazi lutho yasukela amagama abantu yathi hayi uyabona amaphoyisa mayekhombisa ilist ekushaya ekwenza yonke into bese kukhombisa ilist ethi khomba abantu ethi skipile laba abantu labo ugcina usubiza igama kule list nje makukhona igama lika menzi ugcina usuthi hayi ukhona umenze engimaziyo wakwaNongoma onokuxoxa indaba zasejele ebese eshona khona amaphoyisa. So ngenxa ukuthi awusazi ukuthi uzothini usubone igama nje lika menzi la kanti kukhulunywa ngomenzi mhlawumbe waseMnambithi kodwa wena ngenxa ukuthi umenzi omaziyo yimina suthi wena hayi ukhona umenzi engimazi noma ubona usibu uyosho usibu omaziyo ozoba nebhadi nje ofika aqala emqondweni wakho ukuthi hayi ukhona usibu engimazi ngoba nawe awusazi ukuthi uzothini. So eminye imindeni yayingayiqondi lento imindeni ezelele ezinsizwa ezizinkabi ngoba ziyazalwa phela nazo zinomama inobaba izalwa nje emindenini eright. Abanye ke basuke bengazi ukuthi ingane zabo iphila kanje. Uthola ukuthi mase kuvela ukuthi ingane yabo yaboshiswa usibanibani bese beba nenzondo nalo sibanibani ukuthi kodwa usibanibani usengabophisa ingane yethu kungani babezwana nje kanti naye kwase wayese engasazi ukuthi uzothini esebona ukuthi uyafa ngoba nalento okushubha yeshubha lamaphoyisa kuya ngokuthi strong kangakanani. Kuya nje ukuthi strong kangakanani. Amanye amaphoyisa akushubha nje uchaza lokho iqiniso ungakachami ngisho uchama kodwa abanye asebeyazi lento balinda beze bechame beyimosha kodwa bengasho lutho. So kuyadependa abazali nje bengaze bezonda insizwa ethile ukuthi yabophisa ingane yabo kanti isimo esasisithi lensizwa ayikhomba ingane yabo le ababehamba nayo. So ke umyeza uthi wathi mayifonela lenyanga yaseLusikisiki ichazela ukuthi no nginenkinga lana sengibaleke kakhulu angisakhona ngisho ukwenza izinto zami angazi ukuthi khona nongangisiza ngakho yathi inyanga uzala imina wathi yathi inyanga ukuphathi ngiseThekwini yathi inyanga uzala fika la kumina mina umuntu ohamba mina akawabalekela amaphoyisa nangempela umlungisi uthi wafonela lensizwa le yegalofu ngoba yona yafike enkantolo yathi mayiboshwa yafike yathola ifree bail ngenxa ukuthi yayisizoba ufakazi wenkantolo. So yayisingaphandle njengoba umlungisi efuna amaphoyisa nje yona isingaphandle ngebail yavela yabingelela imantshi yayisebeyidedela ngebail ngoba yayisizoba ufakazi wenkantolo sekufuneka umlungisi nje. Uthi umlungisi wafonela lensizwa le
wayibuza ukuthi kuphi yathi hayi ngisemazi imtoti bafo ngisemazi imtoti wayesethi umlungisi yazi useThekwini yena leso sikhathi wayesethi umlungisi yazi ngifuna siye lapha elusikisiki lenyanga le esake sakuyona so kade ngiyifonela ukuze singalokhu sibalekela amaphoyisa kanje njoba isimo sishubele nje uthi lensizwe ziyesabana ke inkabi ziyaweyana kulento yazo kukhona zithi ihamba nje isuke zazi ukuthi yazi mina ngisaba ubani lami futhi nje mangathi wasengahlula usibani bani ukuthi ngingaphatha la so kukhona naleyo nto yokuweyana nothi ukweyana yokuweyana ukuthi omunye ungakanani komunye ngokwenza uthi umlungisi wayifonela lensizwa yasemanzi imtoti le yayiwu driver lokuyiyona eyamkhomba ekhaya kubo yamkhombisa amaphoyisa wathi ucela behlangane eDalton hostel yathi lensizwa no isuke emanzi imtoti bazohlangana eDalton yathi mayifika nje lapha ngaseDal Bridge angazi noMbilo Road loya yathi mayifika nje lensizwa yamfica semile lapho umlungisi yathi mayivula nje isicapha uthi umlungisi kwavele kwathi angidubule nje ngoba ingibophisile kahle yena wayehlele ukuthi uzohamba nayo beyelusikisiki enyangeni ngoba umlungisi wayesefonela inyanga ngenxa yokubalekela amaphoyisa kakhulu uthi yathi mayehla nje uthi ngavele ngikwathi angidubule lensizwa le yazi kwavele kwafika nje ukuthi angidubule uthi ngempela vele wadonsa isibhomo idubula shona khona lapho wavele wathatha imoto waqondela usikisiki wayinayo vele imali yokwetha endleleni ukuthi wayishishonile lensizwa waqondela usikisiki wathi mayifika enyangeni wafika wayitshela inyanga ukuthi hey akasalali amaphoyisa amfuna ngapha nangapha uyabona futhi azombopha yampheka inyanga ukuthi wafika kaze noma kulwehlisine noma lwesihlanu yampheka lenyanga yampheka yayisithi ke kwathi ngesonto ebusuku kwentathakusa nje kushuthi yathi phuma la qonde ngqo epolice station eSteng emaphoyiseni ufika watshela sofikile uzwa kuthiwa kade kufuna nangempela waphuma lapho umlungisi waqonda ngqo epolice station eSteng wafika watshela amaphoyisa ukuthi hayi uzwa kuthiwa kade mfuna afikile nakubo afike lathi amaphoyisa yes kade sikufuna wena umlungisi ngqe ambamba umbopha ngakusasa yonke lento yenzeka ngo2019 towards the end ngakusasa umlungisi I mean not ngo2019 ngo2011 2011 ngakusasa umlungisi uthi wahamba wawuvela enkantolo wayesechargiwe ke sebechargwe nje icala wachargwa wavela nokuthi khona ufakazi wenkantolo kuleli cala uthi still inkantolo yamnikeza ibail yamnikeza 4000 ibail yathi akakhipha 4000 wase kuthi ngakusasa walala esitokisini ngalelo langa ngakusasa zafika insizwa zazombhayilela kwenye nje insizwa ezayizobhayilela umlungisi enye nje ilunga leEFF liphezulu kodwa ayayise-ANC ngaleso sikhathi ngeke ngisho ke igama layo kodwa nje kwayayiseyilunga leANC nje iCEFF manje eniyilunga eliphezulu futhi so zafika zambhayilela waphuma kanjalo umlungisi wa-attenda ke icala el-attenda ngoba inkantolo uthi yafika yabuza inkantolo ukuthi lo muntu nimbambe ephi sekuphikiswana la ku debate ukuthi abayibail kwavela emaphoyiseni ukuthi hayi lo muntu uyilethile ufika izolo la emaphoyiseni wavela wathi hayi uzwa kuthiwa siyamfuna yasithi inkantolo hayi ngizomnika ibail lo muntu ngoba njobe eyilethile nje ukhomba ukuthi ngeke azabaleke ayike ayithola ibail aphuma besithi lenyanga ke kushuthi maye enkantolo umlungisi adeze eboshelwa lamacala akhe kudeze kuvuka amanye amacala kodwa ayithola ibail ebesithi lenyanga umlungisi mhlasi liyothethwa icala ngifuna ukuthi uqalela mhlanje seliyothethwa ngifuna uqalela
ebese uya I mean mhla sekuzophuma isigwebo, mhla sekuzophuma isinqumo nje, mhla sekuzophuma isinqumo ngifuna ukuthi ubuye uzela ngoba yayideze iminika lezi zinto, yayideze eyomlungu ube attenda nje wayideze yakulenyanga eyolanda imithi. Kodwa yathi mhla sekuzophuma isinqumo ngifuna uphinde uzela nangaphela lathetha icala kaMlungisi Miyeza kwaze kwashaya u2012 March. Wathi ngo2012 March kulwesihlanu inkantolo akushuthi abameli nabashushisi bezizethulo zokugcina yayisithi inkantolo isinqumo izosikhipha ngomsombuluko. Waphuma lapha enkantolo uMlungisi waqonda enyangeni leyaseLusikisiki ayafika mpheka uthi khona la inyanga iyayithaka itoilet, afika toilet lesandleni abuye namankaka efike imqomisa ngawe ekhulume ithi yayi lapho inyanga yayitha kakhulu ukuthi umshushisa akaxabane nemantshi, umshushisa axabane nje nemantshi, axabane uthuli. Uthi nangempela lento oyenzeke enkantolo uthi yathi mantshi mawugquma la njoba ngupheka, I mean inyanga njoba ngupheka nje angithi ubufakazi bukaMlungisi, I mean obopha uMlungisi yayisiyashona lensizwa wayidubula yashona futhi azi lembophe lelo cala wayidubula yashona le yansizwa yayingasekho kwase kunanyathela nje kwistatement sayo lensizwa ngoba yayisishonile yona ukuzofakaza. So uthi uMlungisi yampheka ke lenyanga wabuye eminyama kuyona ngoba wazi wasuka futhi entathakusa ngesonto, I mean ngomsombuluko khona yathi inyanga ngifuna usuke nje la usuqonda engqo enkantolo nangempolo waphuma aqonda kulenyanga waphuma aqonda u8 wamshaya leStenga. Uthi wathi uyafika eStenga enkantolo lathi malingena nje icala bangena abashushisi nemantshi angena. Uthi wathi umshushisi evula umlomo nje angaze sibuza ukuthini manje basebehilana noma babehilana ngesingisi engezwe kahle ukuthi kodwa bahilana ngesingisi umshushisi bahilana nemantshi kwaze kwaba imantshi ifonqozela enye iphepha ifuna ukushaya umshushisi. Uthi wakubona ke lokho kwakade kushiwe inyanga ukuthi umshushisi nemantshi fanele bexabane bese imantshi yalichitha icala. Uthi impela baxabana kwaze kwaba imantshi ifonqoza iphepha ifuna ukushaya ulo mshushisi akazi ukuthi babe bangani ngoba isingiswa engasizwe. Ayike khona lapho yabe sikhipha isinqumo icala yavela yamthola yamfind guilty uMlungisi wonke lamacala angazi noma ayi7 yamfind guilty inkantolo nakulana amanye amacala ngoba ayithethwa nje ungenelele yamfind guilty ke kulawo macala ayikwaphoqa ukuthi ashone phansi ke eshone esitokisini. Wabuye akasakwazi ke manje nokuya enyangeni noma ese uyathumela ngoba anganoma wathatha 7 days ukuthi azogojwa after 7 days isigwebo. Should inkantolo mayikuthola guilty ukuthi sikuthola guilty manje awungabe usaphuma ngebail ngoba unebail nje iyayihoxisa ibail ebese awungabe usaya ekhaya uhamba esitokisini uyohlala ulindele isigwebo khona. So ke akasakwazi ukuya enyangeni manje for kulanda imithi useyaphathisa uyathumela yabona ifike kuyimithi kulo 7 days esalinde isigwebo eminye ingafiki. Uthi wathi mayise kufikile ngalenkantolo yafika emnquma enkantolo yamgwebo odilikaje lamacala awu7 kwase kuthi lana ama 04 adluliselwe high court lana u4 nawo kagcina amgwebileke odilikaje labasebeba u11 ngoba kungamacala nje amaningi anzima amanye ke ahoxiswa ke amanye agcine ehoxele kodwa odilikaje kulawo macala lelika 11 kwaku ele ntombi yakhe elokudlungula intombi yakhe ngoba intombi yakhe naye yayisimbophile yathi uyidlungulile engayidlungulanga njalo ngokusho kwakhe. Uthe engayidlungulanga
kodwa ngenxa ukuthi kwasekunombango nje khona imbangisa kulento khona enye intombi ayisayithandana nayo, so yagcina le ntombi yakhe yagcina isimbopha yathi umdlongulile, kodwa wathi mayisenza aphile sefika ngaphakathi yahoxiswa lele aphile, kwase kugcina kusala udila kajele ngicathi mabili ahoxiswayo, kwase kusala udila kajele abawu9, so ungaphakathi nje uyadonsa namanje. Ngezinye zezinsizwa ezikhala ngokuthi ukube impilo zaziyazi ngenye indlela ngabe ayiqhubekanga nalo yamsebenzi, ngoba kwesinye isikhathi uthi umebala nje ebala ukuthi ubunkabi bumzuzise ngani, uthi angaboni lutho, ayikho indla yakhe ile ekhaya, ayikho uthi nje angaboni kodwa imali wayeyiphatha, kodwa uthi nje ayikho into ayibonayo nangayikhomba ukuthi nakho mina engakwenza ngobunkabi bami ngoba ngangibulala abantu, ngoba uthi imali eningi lapha emkabini, imali eningi idliwa abameli, idliwe zifebe, utshwala nezipahla zokugqoka. Yabo nje lezo zinto, abameli, zifebe, utshwala, vele kuyifebe ihamba notshwala, bese kuba izipahla zokugqoka. Uthi yona nto nje bese kuba imoto ke, imoto, ngoba uthi yena ayikho nje into angayikhomba yena kubo akayizuza eziso ukuthi wayeyinkabi. So ngezinye zezinsizwa ezikhala ngethuba elifana naleli lokuthi mhlambe ngelinye ilanga uNkulunkulu ayidabukele ziphume nazo zizoxoxa nabantu ukuthi hey mina ngake ngenza one lot. Ziningi ke nezinto ezayixoxa, ezinye zisensitive kakhulu ukuthi ungayikhuluma, abanye abanikazi bazo basekhona, uyabo, kodwa nje uyalifisa ithuba lokuthi uma ngempela ngathola ithuba lokuthi iphume akazi ke nini kuyobe kunini lapho, ngoba udile kajele ka2012 kusho ukuthi umuntu ozophuma nini mhlambe ko2040, into yakudala nje ngoba uzuyazi. So ngezinye zeindaba lezi esiyikhulume esithole insizweni engaphakathi ziningi ke kakhulu, ziningi kakhulu ngesiqede njengoba insizwa zingaka nje ziyasibuka nangaphakathi. Ileyo naleyo ithi nami ngaba nodouble kanje, nami ngaba nodouble kanje. Kwezinye nje zeindaba esizixoxile zeinkabi, ngicabanga ukuthi osilandelayo mhlawumbe wesifazana ngenza isibonelo othandana nobhuti angamazi ukuthi wenza umsebenzi muni kodwa unemali, uma einkabi fana lapho siyambona ukuthi hayi inkabi, nomuntu engithandana nawe inkabi ngenxa lezi zinto nangalezi zinto esengiyibona ezizimpawu, ngoba ayikho into ebhlungu bosisi bethu uthola ukuthi uthandana nomuntu wesigebengu mhlawumbe oyinkabi or uhlobo othize lesigebengu, uthola ukuthi uthando lwakho for lo bhuti ziyathandeka ke lezi nsizwa ngazindaba noma kusho ukuthi umuntu kodwa inkabi ngakubanga intombi nenkabi ngale nje kokugqoka nangani inkabi noma idakiwe nje legenge ezinkabi noma idakiwe ishela intombi vele iqoma. Ayikho into emhlungu njengoku thandana osisi bethu, thola usisi wethu uthandana nenkabi kodwa ayinakazi ukuthi inkabi ubona ibhuku nje lahamba ngemoto enhle noma lahamba liswenkile limupha nemali lamkhombisa uthando nje mhlawumbe angazange alibone, bese kuvele ukuthi nje 2 months down the line ulalo uthando selishisa kuvele ukuthi nyiya uthi juqu umuntu wakhona aboshwe, kuvele nje ukuthi juqu. Kanti mawusuke wazi ukuthi umuntu ophila impilo enjani kungconywana lokho kunokusuke ungazi ngempela uhlulese ukuthi lo muntu othandana naye ukanjani. Thank you.